Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu ngaphambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba laphana weingane zakwethu uSimomoza laphana weingane zakwethu sayikhuze lo wayengumsakazi ukhuze FM ungizwe mchunu ukuthi akayeke ukudelela abaculi thina ngaloko kukhuluma kakhulu sizothethela leyo mpahla iclip kasmomoza ekhuza ungizwe abaculi ukuthi ubani ucule kahle ukuthi ubani wenze kanjani leyo nto ibulala igama labaculi ibulala nomsebenzi wabaculi wayenza kunjoko sephinde wayenza nakuthozani la azwana lawo masimba la kumaskandi ashonga ukuthi nakahlaziyele ukuthi ubani wenze kanjani if yena ethanda umculo othile emshayele kahle ngaleso sikhathi akuvalele kuyo lokho ebheka ukuthi ukutalabha kwakhe akubulali igama lomculi ngoba inzima indaba yasestudio kukhishwa imali lapha masubulala igama lomculi asikufuni lokho thina sicela ukuthi akuyeke ungizwe umchunu kuyeke mfowethu kuyeke nje asikucelanga ukuhlazela usho kanjalo kuSimomoza weingane zakwethu ekhuza ungizwe laphana weingane zakwethu ngiyacela uma umusha wenza okulungile laphana ucinezela subscribe cinzene bell ukuze uzothola njalo ama notification yethu ma poster evident si channel hamba phambili siyabonga kazi yapinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala ngalala imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba indlela zami zaqala zakhanya impilo yami yaqala yathatha Magic